ngathi ngoba ngibona ukuthi khona izinto zosuku uyivusa lesifaya lithi ngiyagudluza manje ke noma ushaye wensimbi yambotha ugangile yeah. Mphatha hlelo baba uMakhunga uvumele bangikhuleke ebukhosini bakamthetho ngibingelele induna zonke ezikhona umkhandlu wenkosi okhona deputy mayor wethu baba uMenziwa MPEC chairperson baba uNyambose our ESCO member ubaba Mbombo osivulele ngomkhuleko umuntu uyathokoza kakhulu ubuholi beqembu le-IFP obusiphethe singifa semfolozi indaba ezitha nekomiti lakho lonke ngiyanibingelela ngiyathobeka kumina baba uMM nama-senior managers ama-officials onke kamasipala wasemfolozi esiqhenyayo ngabo ngoba kamasipala wasemfolozi abezokuphepha bakithi SAPS dadewethu uManyambose nethi bahambisana nalo siyathobeka kakhulu ukuba khona kwenu abafethu abasuke KCDM umasipala laphana ke baba uMphemba umuntu uyabingelela what committee ekhona uyathobeka kakhulu umuntu baba uMjiyakho hambisana nabakwa Sport and Recreation siyathobeka kakhulu cha bengikhuleka la kumphathi ohlelo ukuthi mhlawumbe ngenza okungajwayelekile ngizozama ukuthi inkulumo yami ngenze bemfishane kakhulu kodwa uma ubheka isikhathi njengamanje sithi ma kunjalo ngibona ukuthi kungcono kuba kunobaba nomama omkhulu nogogo abafike ekseni so ngicela ukuthi ke sihlale la sikhona njengamanje baqale bakhipha lokho kokumaya ngikale ke ekutheni okusempeleni sekufishane kumele ngikusho thina sikholela kunesethembiso esasenza phambi kwenu ukuthi konke siyokwenza kuyoba phezulu kwetafula ngithi kuyoba sobala ingakho ke ngesikhathi singena 2021 kuya ku2022 senze isethembiso njengoba desha umphathi ohlelo ukuthi from what 1 to what 18 siyozama ukuthi okukhona sikwazi ukuthi sikwabele bonke abantu sengizokhuluma kancane ngoba ngithe mina kwesinye isikhathi umuntu mayebona into eyenzeke wadini yakhe kepha mayingenzeke esigodini sakuba uthi asiboni lutho ukuthi umasipala wenzana ngithi uma kwenzeke emawadini akwasokhulu bathi abakwasokhulu abakwamthetho abathi bayadela abakwasokhulu ngithi kanjalo nakwambonani bathi bayadela kanti kuyefana yabona nje basinifakele lokhu ke senzela nibone lapha ukuthi ayikho iwadi sikayihambelile kuze kube imanje ngamanye amazwi lokho kubufakazi ngoba abantu lana nje ise what 15 lapha besasa ohlabisoyi sayo handover project so sesikwazi ukuthi sihambele ama ward from ward 1 to ward 18 ugcina isethembiso esasenza phakathi kwenu singamakhansela asemfolozi inkinga ile ethi uyabona ke khona laba abangafuni ukuhamba lemhlangano yomphakathi Sotobe bese bebe manje ekubhaleni kakhulu wathi uNdoni khona ingoma kaNdoni laphana ithi ngihambe ithi ngiqhusha ngani lapha ko WhatsApp la ngiqhushelana khona ishinto ayifane naleyo laba bangayihambi imhlangano ilapha abamanda kakhulu ukubhala kuma social network bebeyazi bawuhamba umhlangano uzokuza ukuthi yini esiyenziwe mina ngenhlanhla enikhona ongizokukhuluma lana nakubona lapha la ngithi ngicela ke ukukana ngithobeke kakhulu kobaba nomama abafowethu nodadewethu abakhona lana bese ngithokozile kumakhansela nakuma
stakeholders ethu esibambisene nawo. Ngiyafisa ukusho ukuthi khona into engiyithandayo ethi singacula sonke kodwa ngeke size sikwazi ukukhuluma sonke kanye kanye angithi manje ngiyacela kancane bafowethu ngoba sophuma la ubuzo umuntu ungakwazi ukuphendula into engishilo la ngoba manje awulalela angithi sekuyalunga sekusele kancane nje lapha labo bhuti laba wena ngiyacela siphane indlebe nje kancane kuze nami ngibemfishane singeneke ngonyaka ka-2022 kunama project abekade eqhubeka kumasipala maphi lawo ma project esikwazile ukuthi siwafice sasesiqikelela ukuthi lama project kumele aphele onke ngoba thina esifisa ukuthi sihluke ngakho emfolozi ukuthi singezi kunina ngoba sekuthiwa sekuyizikhathi zokucela amavoti kuphela fanele size enisithume khona enithuma amakhansela ekuphethe noma engakuphethe ukuze ezokuchaza ukuthi awakuphethe nje kungani uma ekuphethe futhi bese niyakubuka ukuthi lakho akuphethe ngabe kuyayivaluation le mali le okuthiwa kwenziwe ngayo ngabe ukuze uzokwazi umuntu ozokubuza ukuthi umasipala wasemfolozi selokhu ungenile yini osuyenzile ngicela ukuvele ngene khona 2021-2022 laphana kunama projects acelwa laphana ayebizwa ngokuthiwa into nganye access road ayu 2.8 km kwazoba impumelelo ye access road 2.5 km ubude bakhulu bayo bese kuba intinkulu access road bese kuba iMankwathini MPCC hall kube inhlanzeni access road eWard 5 kube ulanjini access road eWard 5 iLuthela high mast light eWard 6 be ungamanzi high mast eWard 6 laba project sistema swafika engaphelile sase siyaqinisekisa ke ukuthi siyangenelela ekutheni siwenze aphele abuyele kubantu utheke sekuunyaka ka 2022 wase kuba nama project alethwa amakhansela ngokwezicelo zenu umphakathi imaphi lawo ma project ngiyakhumbula nje Konyane sasikade sikhankasa singakangeni kunezinto eziningi ekade zayikade ishiwo kuthiwa hayi suka nani nizofana nalabo abaphumile kusho abanye abafowethu la sila eDondotha kuthiwa nayi leli light lokunalifaka la nani namsebenzi walutho alikhanyi ikhona into okuhamba uyabakhumbula mthetho sase sithi aba sesingenileke thina sizolenza likhanya namhlanje liyakhanya ebusuku angithi akaze kubuye noyedwa wathi isagxeka lingakhanyi seliyakhanya hayi sesiyabonga ma umuholi kuhlalela lokho ngithi sezwana ikuphi ke esikwenzileke onyakeni olandelayo siqinisekise ukuthi la eWard 9 eDondotha phakathi kaNyambose si connecta leli light leli lapha la ezitolo eDondotha high mast light ukuba mangabe kuhlule njengoba kubusika kunciphe lokhu kuphucwa kwabantu nokuqolwa kwabantu ikhwama nama cellphone la eDondotha kepha abantu behle ekhaya ukuze bethathe amabhasi bexhume beyindaweni ezihlukene ngoba thina sithi okufanele sikwenze ukuthi sibe yimpendulo la khala khona abantu saya laphana ekuvukeni eWard endaweni ehlanganisa uWard 6 noWard 14 kunomgwaqo lapha access road ebizwa ukuthi ukuvukeni esiyenzile senzele umphakathi wakithi base kuthi lapha neWard 14 sikhande iMPCC namhlanje edle inqwaba yemali lapha bese sivulile sayibusela emphakathini yasebenza lapha neWard 17 kubaba uSibeya senze ibhili yakhozwe mawuya lapha ngase ezikoleni nomfulo omkhulu ebekuthi makune izulu
kube ongaphesheya ngapha ongaphesheya ngapha ingane ezingakwazi ukuthi ziye esikoleni namhlanje sakhandile lelo bridge seziyakwazi ukuthi ihambe noma ngabe izulu lina kangakanani ngoba thina siyaqonda ukuthi nithe asizoba ixazululo kuyinkinga ezikhona kodwa singayisuthisi thina sibese sidlula futhi siya lapha khona indawo ekuthiwa Igualine Access Road nakhona futhi sakwazi ukuthi kube khona esikwenzayo umgwaqo sikwazi ukuthi siuxazulule lapha uthe onyakeni ka2023 ngoba mawuthi 2022 2023 iminyaka yagamanje kodwa kuze kungazudideka onyakeni ke losuka kuwo u2022 2023 uma uzobheka ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ayingababikho iward ehamba phambili ngama project bekhona esele ngemuva sakhele amakhosi amahlanu kuyinkosi yakwambuyazi inkosi yakwaSokhulu inkosi yakwamthetho ingxenye inkosi yasebathenjini nenkosi yakwamthiyane emambuka so uma uzobheka ama project esiwathula sizama ukuthi sibalansise kulamakhosi amahlanu siphinde futhi sincintisane kulama ward o18 enkosini yakwambuyazi lapha ne-ward 3 umama ukhansela umthethwa ingodlongodlo mateketeke wethu wathi mefika lapha yana wathi cha abantu balapha ne-ward 3 bathe bafuna umgwaqo samenzela umgwaqo obizwa ngendaba elandula access road e-ward 3 sadlula e-ward 3 saqhubeka lapha ne-ward 3 kunempela amandla MPCC esikwazile ukuthi siyenze lapha sesiyidlulisela khona ebukhosini bakwambuyazi sadlula lapho saya e-ward 12 umphakathi wakhona ukade ucele i-crash lapha yana efuyeni sikhandile ilokhuza i-crash yaphela sayidlulisela emphakathini wakhona sasuka saya lapha e-ward 18 e-ward 18 bacela ukwenzela umgwaqo ikwamdlada access road ewu2.4 ubude bawo kilometer siyenzile sayitata sayibuyisela emphakathini saphinde saya lapha ne-ward 16 lapha kwaMbuyazi babecele ukwenzela umgwaqo obizwa kuthiwa kwaNdlovu ezinyawo access road siwukhandile lo mgwaqo waphela sawubuyisela emphakathini sase siya lapha e-ward 11 babecele ukwenzela umgwaqo obizwa kuthiwa maqabaqabeni access road lo mgwaqo u3 km ubude bakhona sesiwenzile ke loyo mgwaqo loyo sabuya saya e-ward 7 kulo mgwaqo wacelwa abantu lapha nobizwa kuthiwa uPhobobo access road lo mgwaqo lo sesukhandile siwumasipala semfolozi sawubuyisela emphakathini kwase kuzoba umgwaqo oyingxenye ka-ward 10 no-ward 18 obizwa kuthiwa uZilahle road uphase 2 nawo o3 km ubude sesukhandile lo mgwaqo sawubuyisela emphakathini bese kuba nomgwaqo ngoba ngiyayibuka lezi zinto enikhuluma kuzo kakhulu okuthiwa ama-social network o-Facebook nobani khona umgwaqo bekuthi makune izulu isililo busiza siphithizela la ku-Facebook ohlanganisa u-ward 7 no-ward 8 obizwa ngokuthiwa ibumbanani access road lo mgwaqo lo sakwazi ubude bawo u2.9 km sakwazi ukuthi siwukhande siwuqede sawubuyisela emphakathini ukhona okuncane ngifuna ukusho ke ngalokho kusethembise sathi thina umntwana aphinda angene usifundise ukuthi ma umholi uyileader ufana nemvula ethi mayina inele wonke umuntu akekho umuntu ofanele umjaji ukuthi usonta kuliphi isonto wena khona siyathanda ukuthi siba amaNazaretha sonke sivunule nje ngokumhlophe sonke siba amaNazaretha ngithi kodwa ke ngiyafisa ukusho ukuthi uma ubheka impela izono zabadala zokwele ebantwaneni angithi mina ngafunga ke ngathi ebebephethe kusukela ngo2011 bazoba u2021 indlela abahlukumeza ngayo singamakhansela eIFP ngathi angifisi ukuthi ngithi umthetho kaMose iso ngase ngithi mina ngiyokwenza okuhlukile engakufundiswa inkatha ngilandele zomntwana waphinda angena ngase ngithi mina intuthuko ngiyoyisa from ward 1 to ward 18
ngale kokubheka ukuthi abantu bakhona bavotela liphi iqembu lezepolitiki. Ingakho ke ngifuna ukumention ukuthi uma uya emawadini esengidlulile kuwo nje kulade ngiwabala. Uma uya lapha kwaNdlo Vezinyawo Ward 16 ungapha kwaMbuyazi uward councillor wakhona umhlonishwa uSithole oyikhansela le-ANC. But ngithe mina ngime-IFP mina ngiyazi ukuthi ngicabangela abantu. Ngathi lokho okufakile nakho akhona kwakho kumphakathi ngakusemphakathini. Uma ubheka uMantabaqabeni Access Road uphethe umfowethu ukhansela uGumbi ka-African National Congress. Ngithe lokho ebenikwenza kuthina ngeke thina size sikwenze. Ngathi abantu bafunani bathi bafuna umgwaqo ngathi naku umgwaqo nguSakubantu. Mawubheke Ward 7 Ward 7 ngoba bathi masebephethe ukuvila bethi hayi asitholi thina izinto ngoba kuphethe inkatha baqamba amanga baphethe ukuvila. Nangu Ward 7 bathi bacela ilokhuza umgwaqo uPhobobo Access Road. Ngiwenzile Ward 7 ngawubusela khona. Sahlaba iso sawenza waphela sawubusela emphakathini. Angithi manje ke uma sebephethe ukuvila bathi hayi siyancisha bathi cha baxa ukuthi inkatha yenza okuhlukile. Lokho kwakwenziwa yilabo ababephethe abakwenzi. Laba ke ngiphoze kancane. Angithi ke kuhlupha la. Umasipala waseMfolozi ukhandwe amakhansela ka-IFP, ANC, EFF, NFP angithi. Mhlambe ke sibone ukuthi umaphi lamakhansela angamakhulu ngaphezulu kwenu nini wavotelayo. Ngoba kunamakhansela anedengene nje akhohle ukuthi kulezi ikhundla iminyaka emhlanje kuphela. Mawuzolibala ukufaka amathenisi la. Abantu bazokhipha abasomkhulu ngaphezulu kwabo. Ngiyabo ngithi mina ma umholi. Kule ikhathi la kufanele ubekezele khona. Umuntu aqala agibele la kuBhoza anyuke endalo. Ezedolweni usuthi idolo balingaphukanga nje enyuka. Umbona uyadlula impela la eqolo usuthi onkosi ngoba isisu sithambile uzobambelela lapho lo muntu. Umbona uthi ayenyuka impela. Make wafika la. Usuthi hey bakithi amazenyama engaphumanga nje. Ngoba usuka enyuka enezinto ezimbili. Khona onyuka ngoba into imphethe kabi ecabanga efisa usizo lingenzeka kusasa. Osuke efuna incazelo ahluleke nokuyizwa. Bese kuba khona lo owenyuka ngoba ephethe umjunju wezepolitiki. Ukuthi ngoba kuphethelele iqembu laphumelana ake ngeze sazi ukuthi akubona umsebenzi ngibe ngubona waleli qembu. Usiyambekezelela nje. Make wadlula emehlweni uthi awunkosi mangaqhumanga amahlamba. Make wafika ekhanda usithi hayi selikubonile izwe. Ngoba phela wena usuke wathi uze emhlanganweni. Kodwa la emhlanganweni nje uzogibela phezulu kwekhansela lingenasidingo noma lithi liyakunika incazelo. Unontanda kubuka wena. Ethi mase la seqedile usithi mfethu usuqedile. Hayi sengicela wehle ngiqhubeke nomhlangano. Bese ehlala phansi. Akunamathile. Uqhubeke ukhona abantu. Angithi siyezwana. Manje ke uma umholi ke fanele wenze njalo. Ngicela phakama amakhansela asazi ukuthi avotelwa yilabo abantu. Uma sibiza abantu kufanele bekhona. Akhona nawe enkatha la. Ngicela phakama. Siyabonga ngahlala phansi. Sicela kuphakama ka-African National Congress bayikhona. Niyabona ukuthi akukho umuntu. Uyabona ke kuya ngokuthi ukhuliswe kuphi. Wawusufundiswa kuphi. Uyabona ke zafundiswa umntwana waphinda ngene ukuthi umphakathi uyahlonishwa. Yingakho uyibona siphelele zila. Manje ke mina ngifuna ukudlula ukuthi nje ningadideki. Uyabona lokho okwenziwa amakhansela nje abangekho. Niyaqala ngawo. Ngakho ngona. Njengoba navota
ngo-2019 nokuvotela uhulumeni wesifundazwe noka-national kwaba nongqongqoshe angithi senike ngababona nikule minyaka edlule angithi-ke amakhansela enza lokho okwenziwa wongqongqoshe bawo ngizobabona manje njengoba sebezofuna futhi amavoti asidluleke inhloso yami ukudlulisa umyalezo othi thina siwumasipala waseMpolozi intuthuko sizoyihambisa nanoma ubani uma nje umhlaba waseMpolozi ngicela ukuba ngidlule ngithi-ke ikuphi-ke esikwenzile ngonyaka lo ka-2023 kwisabelo mali esisitholile sihambe saya lapha ne-Ward 15 mawuzobheka amawadi ngizama ukuwahambela onke angithi ngaya lapha e-Ward 15 umhlonishwa uKambusha wayicele khona kuba alungisele umgwaqo obizwa kuthiwa iphika qede lo mgwaqo lesesukhandile waphela sadlula saya lapha e-Ward 1 ukhansela uMpumalanga isiphalaphala sethu laphana abantu bakhona abantu bafuna ukulungisela umgwaqo obizwa kuthiwa ingoma access road kwaSokhulu ngiyafisa ukuthi sesukhandile lo mgwaqo kodwa uku-95% sibe nenqushushwana encane nosonkontraki wakhona uzoqedelwa maduzane ngizama ukuveza njalo ukuthi siyabhalansisa ubukhosi bethu sasuka saya laphayana ngaphansi kakhansela uMantshinga eWard 2 sawukwenza khona umgwaqo obizwa kuthiwa iSabokwe access road sesiwenzile lo mgwaqo leyo Mantshinga sawubuyisele ebantwini bajabule saya futhi laphana sabuyela kwaSokhulu kuWard 4 sayokwenza umgwaqo obizwa kuthiwa iMashobeni access road sesiwenzile lo mgwaqo waphela sawubuyisela ebantwini njengamanje kunomgwaqo esesiwenzile obizwa ngokuthiwa uMnqagayi access road kuWard 9 la sikhona manje mawuze umuntu ethi ukhansela umthetho akasebenzi mina ngiyangixakeka ukuthi kodwa bese ngithi phela cha sakhethela ukuba sikhanyise la okufifiyela khona ngithi eWard 9 eMnqagayi umgwaqo wakhona usuphelile lapha na 3 km esizohandover maduzane asikawudlulisele emphakathini siye lapha neWard 8 access road kade chaza kuMamnqayila ukuthi ukuhamba kagesi le ndaba yamanzi kuhamba kanjani saya lapha yana kuqhuma ama transformer bevala umgwaqo izingane zingafundi mamthethwa bayothi lapha abantu bakhona cha sithi thina sifuna nesifakele ilokhu izitransformer manje hayibo menziwa bathi sifaka sithatha ngoba thina asisebenzi kwa-Eskom wathi wathatha bezana umeya ubhengu loyo akabuye sila kanti ngesikhathi bebhizi beplana ebusuku kuthiwa kuplanelwa inkatha ukuthi fanele ibonakala ngathi ayisebenzi kodwa asikwazi ukuthula nje maqabane sithule nje fanele sisuse umsindo ngekhathi beplana nami yami intelligent nami yangitshela ukuthi hayi baplanani cha saya nje khona sehlisa umoya siyobalalela ngenxa yokuthi sasesikwazi ababekusho ngase ngihlelile nje iEskom ake nize ngizophendula nanti utava lweni la nabezokuphepha basilekelele bafike cha basho ukuthi cha ingane ayifundi ugesi awukho kuqhubeka itransformer sekwesikhathi esingaka masipala sifuna ungenelele kufaka itransformer manje hayi kusasa umbuzo wami waba munye ukhona nokethenga ugesi kwamasipala eMfolozi cha akekho kodwa yini kufanele nisilungisele hayi no ayikho inkinga kodwa phela singawaqamba manje so masipala singeni kwa-Eskom uyimele kodwa ke aba-Eskom sibaphethe fanele besho ukuthi yini ndaba bengayishintshile transform and then bese besho ukuthi bazoyishintsha nini hayi Eskom wenza nje usuphethe nje iBhayibheli angithi ngoba nanoma isiphi isono senzeka umnyameni ngomhla kuphela sokhanya sibe sobala wafika nje sesho ukuthi cha kule transformer number bani abantu abadonsa khona bangaka abantu abathenga khona ugesi uyedwa
the rest ugesi abathengi bayawutshontsha ngakho ke kufanele ukuthi abantu bawulungisa amaphutha abo kwa-Eskom ukuze Eskom ubuye uzofaka imali ukhona lophika ukuthi urobhile ugesi hayi khona sobhile kodwa phela ngeke phela kuyabona ukuthi hayi sisho ukuthi cha akukho kuyi akulungise lokho kufanele kulungise ukuze siya phambili hayi babona ukuthi hayi Eskom uyashaya ikhanda abasanawo amandla bakushasa ingumbe yalo uthi yini bokunyisa babamba ngapha hayi baqala bathi hayi mamizulu la lomgwaqo lodlula la esikoleni othisha bakwazi ukungena khona ngemoto sifuna ukufaka inkwali lekade sawucela lomgwaqo usaphethe ikhansela le-ANC uMakhaya ngakho sifuna ukufaka lokhu izinkwali la hayi kase ngithi mina cha kuyezwakala angithi niyangifaka isicela nini kodwa ke angithi isicela nisifaka manje hambani ke nohlala phansi nokhansela nisifake bese bhala incwadi bese yasiletha siyosi-attenda bathi hayi suka lo manje la usibamba ngengqondo nje ngoba bebona ukuthi into abayikhulumayo ibhalansile sabalalela kodwa sayeka ukuthi lesi sicelo somgwaqo basifake besithuka ngoba kwakuyemnandi babesithuka bekhuluma zonke inhlamba kodwa ngenxa yokuthi umuntu bethi yafi sekhani izinja nani benithi mphethe umasipala nezinja ukuthi impayela kuwukuthi nje kodwa sinalo ekhani licishile thina kodwa wena mawubona kanjalo ukubona kwakhe angithi kodwa-ke bakwenza lokho wasiletha ukhansela ubiyela ngiyafisa ukuqinisekisa ukuthi e-Ward 8 lo Mfiso Access Road yiwo 3 km odlula ngaphambi kwezikole lapha Nimbabe Primary yiwo lele sesiwenzile waphela ensukwini sizohamba sovula siubuyisele kubantu ufika ukhansela umthetho la ngenxa yokuthi bakithi siyazi ukuthi angisebenzi imali anginayo kodwa khona into ekhona ukuthi iklinika ngazi ukuthi yona eyisenta ile klinika yaseDondotho now uma ugulelwa isihloko sakhe ebusuku sekufanele ukuthi uye enseleni mawususa imoto lana imoto engaphansi ka700 but silwa nento ethi Nyambose yini esingayenza le kliniki ngoba sabiza abemnyango ezempilo kuba sihlale sixoxe nabo ukuthi siyafisa ukuthi eclinic ibe u24 hours isebenze nasebusuku ukuze izosiza abantu bakithi base beyibeka ke inkinga saba angisho le ngoba lele yabayibeka inini eniyokudecide ukuthi mayinijabulisa nothi abaqhubeke ngomhla ka29 mayo binganijabulisi inini eniyokwenza uguquko kepha into eyasombuluka kwaba ukuthi abafuthi basebeyinathele sebekahle mase besuka la edolobheni lethu laseDondotho basuka bese beyohlukumeza amanesi lapha amanesi ke azizwa ke engasaphephile ngoba makumnyama nje kwakubusika baqhamuka sebethi thushu lapha nema security base sibuza ukuthi Nyambose yini enicabanga ukuthi singaqhamuka nayo ibe sisombululo bathi at least mangafakwa ilight lapha elizokwenza ukuthi umuntu simbone saqhamuka lapha ukuthi usesimene esinjani sokuba isigebengu noma uzofuna usizo kungakwazi ukuthi usilekelele lokho that's okay u1 shutho kwethu lokho njengomasipala kwasethiwa Nyango wezempilo nani siyafisa ukuthi ningenelele istaff sincane la eclinic abantu bafike kusembeze behambe seliyoshona ilanga yini engiyibophezela ngayo ngoba yisho ukuthi abameli umnyango bathi siyabona ukuthi istaff sincane mangabe kunenesi elithole amadlela ahlaza enseleni noma kunenesi eselineminyaka esifike ku65 eselibe kumhlala phansi ngenxa yokuthi umnyango kahulumeni uthi awunayo imali hayivana lezokhala lokho kukholele ekutheni bese nibambona nabade kuze kushone ilanga sase singase ngithi mina thina njengomfolozi sisawuhlala phansi sibothi yini esingayenza ngiyafisa ukusho ukuthi ke sibuyile ke sahlala phansi athi thina obhekene nathi namhlanje sesifakile ilight lapha selindele nje ukuthi uEskom ngoba sinawo amandla ukuyixhumela ilight sesilindele nje ukuthi uEskom axhume sixazulule inkinga yobugebengu sizixazulula siyingxenye yokutetema sikhale ngifisa ke ukudlula ngithi ke enye indawo yakithi esifake nakhona engayibika sikhona la abacela ukufakelwa ilight ekhulu lapha esikoleni sakithi ewena abasha phansi akhansela uThonco
nakhona ilight sesilifakile elikhulu sekusebenza Eskom azokuxhuma bese kuzoba ise Ward 6 eMzingazi nakhona sesilifakile sekuselu Eskom kuba azokuxhuma laphana kuyimanje ama project aqhubakalayo ngoba intuthuko ayimi sasikhona la Nyambose uma ngingaphosisi wasukuma omunye ubaba kulezi ingane zesikole la wasukuma omunye ubaba la ngesikhathi kufaka icelo wathe agegede wathi kwenziwe njani umthetho khathela umthetho wathi sinjani Ward 10 egegede wathi silahliwe angeke kuzokhombisa sisodwa isakhiwo esikhandwe umasipala noma uhulumeni laphana eWard 10 egegede samuzwa kwakuba umkhize lapha babekhona besho sase sithi yini esingaqhamuka ngayo thina ngoba senivote kahle nathi umasipala semfoloza uphathwe iIFP namhlanje ngiyafisa ke ukubika ukuthi ihholo egegede seliya ku 95% seliqandiwe liyakhandwa seliye emaphethelweni ngoba siyalalela bese siyenza entuthunga Ward 13 nakhona umphathi wakhona through council babugcwensa wathi esikhathele ukuthi bafanele sibambe imhlangano nomphakathi fanele silinde kuze kuphume ilokhuza isikole siphazamisa ingane esikoleni base ngithi mina sizofika naso isihlazululo ogcwensa njengoba abantu bekhaya ngiyaphetha ukusho ukuthi nakhona ihholo liya emaphethelweni entuthunga 1 njengamanje laphana eWard 4 kune ground laphana isibululwane nakhona liyaqhubeka liyakhandwa njengamanje okuyilona elokuthi igenge yethu entsha ikwazi ukuthi ikhuthaze kwezemidlalo so ke sesikisengizongena ke kutheni ke manje ke sesiya kulesi sabelo sika 284 million ukuthi ke yini ke sizoyenza njengamanje uzobona ukuthi kunama ward engiwathintile mhlambe khona yodwa noma amabili engingakaze ngize ngiwathinte khona amanye anama project nga1 khona amanye anama project nga2 sesizowakhava ke futhi manje kulesi sabelo semali singenayo angithi 2024 2025 imiphi ikuphi esizokwenza njengamanje sizoya laphana eWard 17 ubaba uSotobe kunomgwaqo abathi bayawufuna lapha obizwa ukuthiwa ezinyosini access road ngiyafisa ukuqinisekisa umphakathi wase17 njengoba ngasho sinomhlangano lapha kukhona nomhlonishwa umphemba waseKingdetshwaya ngithi ngiyafisa ukusho ukuthi kunomgwaqo wabo okuyiwona esizokwazi ukuthi ke sibenzele wona bese kuzothi ke eWard 5 kunomgwaqo obizwa ukuthiwa uSodaya access road esizowenza bese siphinda futhi sibuyele eWard 1 mawubheke eWard 1 ebukhosini bakaSokhulu siye Ngongome access road saya kalo waseWard 4 njengamanje siyabuyela ngomgwaqo obizwa ukuthiwa insikeni sizophinda futhi sibuyele ebukhosini bakhona ngomgwaqo okuyiwona esiyokwenza khona uphase 2 okusho ukuthi basithi siyabhalansisa kubukhosi siwasisho into efana nale ngakho ke laba ababona sengazi ukuthi kukhona ubukhosi obuza kamumva kunobunye kuyiliphutha lokhu abasuka bekusho kufanele sikwazi ukuthi sibaphendule njengoba ngisho ukuthi eWard 1 sile kuyokuya Ngongome road kwazoba iMashobeni siyabuyela ngensikeni siyabuyela ngamashobeni siyabuyela futhi ngesibululwane sports fields ground ngakho ke siyaqinisekisa ukuthi siyibhalansisa indawo zethu sizosuka lapho bese siya lapha kwaMbuyazi siyobhalansisa khona kuneward engakaze engiyibale kanye ngeMPCC kababa uNgubani siyabuyela ke kulokhu ke siyomenzela umgwaqo obizwa kuthiwa iNew York access road bese siya lapha ku Khumalo access road umgwaqo khona lo ohlanganisa uWard 12 noWard 10
okunengane lapho odado abaphumela kwi-crash yakwaMnguni mawuya lapha yiwo lo mgwaqo loye siyokwazi ukuthi siyowenza khona bese kuzothi ke eWard 15 inkiyankiya access road bese kuzothi eWard 14 umathunjwa access road bese kuzothi ke kube negrandi esizolungisa lapha elibiza ngokuthiwa inzala abantu esilifice lingekho esimene sikahle nalo futhi sizokwazi ukuthi ke silungise ngiyafisa ukuba ngibike futhi ukuthi ke okunye bekade kunenkinga yengalazinda kagesi suwela kwasokhulu kuze kuyophuma enkosini yakwambuyazi kuWard 1 kuze kuyophuma emzingazi njoba sikhuluma nje ikhona inkontreke sesiyethulile eyoxazulula inkinga kagesi ngoba ingalazinda yakhona ibinogesi inamandla amancane ngiyafisa ukuba ngidlule bakithi ngiyothi kinina ngiyakhumbula ukuthi sakhuluma ngokuthi sifisa ukuthi idolobha laseMbonambi singalishili nje yena ngithi sachaza kodwa ukuthi into esibamba kakhulu kunenginamba mayelana nomhlaba lo laba abamhlophe kufanele sishintshane nabo ngithi angikuchaze nalabo abangakuchaza eqaleni ukuthi